Ngibingelele mama bami, ngibingelele sisi ubhuti, egameni likaJesu. Abazalwane, esinikwa kasikhakhanya, uthanda uNkulunkulu. Aleluya abazalwane, ngikhonelana nje ukuzobonga. Aleluya abazalwane, uthe wandile mayesho ubhuti wandile wathi ungabongi ukuthi namhlanje uthenge ifoni, ungabongi ukuthi khona into eyenzakele. Awukubonga ukuphila. Aleluya abazalwane, kanti ukuphila kwethu kuwumusa kaNkulunkulu. Aleluya abazalwane, ngoba kukhona okukhulu kunalokho ungathola ukuthi ungaba nemali, ube nazo zonke izinto. Kodwa uNkulunkulu mawukuthi sekufika isikhathi ukuthi uhambe uyayishiya lezo zinto. Aleluya abazalwane. So ukuphila kwethu kuwumusa. Aleluya abazalwane. Kunamazwi engiwathande. Aleluya abazalwane. Bathi uma uNkulunkulu engakuwe ubani ongamelana nawe. Aleluya abazalwane. Uma siphila thina egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu uzohlala nathi. Aleluya abazalwane. Ngiyabonga abazalwane, ngiyathanda kakhulu egameni likaJesu. Kambe abanye bazosho bathi nasi siyi-security kwengozi. Aleluya abazalwane. Akuyona i-security kodwa nje ngikhona abazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu egameni likaJesu.
lkaJesu. Amen. Ngoba ngilapha kwenu nami nginenkinga enginayo ukuze ngibe lapha. Ngase ngikhuluma nomama walekhaya sibonga kakhulu ukuthi mama awuze esontweni ukuthi akazolani ngayo. Lapha ekhona lento uNkulunkulu akazoyenza kuwena. Cha lokhu ngamlalela. Ngoba nokulalela ngiyasiza abantu. Amen. Ngamlalela lapha. Awubona kumehluko ngoba nasemsebenzini izinto zingahambi kahle. Azi ngimele kabi kodwa ke lokho engikufanele ukuza lapho khona. Amen. Ngiqala ngize kancane ngoba ngiyaqala ukuthi ngizwe emsebenzini sengathi ngiyalonga. Emsebenzini ngiyani kodwa manje ngisengathi ngikulo okushona ngaphandle bazalwane. Outside. Amen. Yeah. Second Corinthians chapter 5, indeed, verse 17, among the portions, Second Corinthians chapter 5, verse number 17. The Bible anjalo umuntu Kristu bese uma Kristu kuvela ithetu lithi uvele abe isidalwa esihle bese lithi okokuqala uyedlula bese lithi kuvela ukuze kodwa akuveli okuhle engabanga Kristu
akuveli okuhle engabanga kwi-position kaKristu. Uma efuna kuvela okuhle, ayikabi kuKristu. Bese ethi okudala kuyedlula, bese kuvela okuhle. Akuvezwa yisono, kodwa kuvela ukuthi yena obaba bonke nomama abasha ulifikana likaJesu lo ompindelayo uciniwe owangobese uNkulunkulu osindisiwe phakama nokubonga amandla kaNkulunkulu bonke noxhobo lwalenkonzo phezu kwami ubaba bami engahlafelela ngizokuyizolo ekuseni ngiphuphaka kabuhlungu ngibonga ukuthi nje ngivuke ngiphila kwamina kulelo phuphulo engathemba ukuthi ngizovuka ngiphila Ngiphethe amasoksi ami esikole awasesibhaluza. Mangithi ngiyawaqoqa. Mangawathola phakathi, ngithola kunesandla, isandla sengane, esinqambiwe sengane. Mangithi ngithathe elinye, naso futhi sinesandla. Kodwa manje ngingakaboni ukuthi isandla. Mangizwa amasokisi, anento nje ethambile phakathi. Ngifaka isandla nami nje ngokukhuluma naye, ngikhiphe lento leyo. Ngiphethe sokisini ngibamba nje. Manje ngikuba waJesu isandla sengane. Kanti vele bekhona impilo lana-ke bengushisile, ngabe ngushiselana. Ngivele ngathatha womabili amasokisi nezandla phakathi. Ngingangibhekile, isandla sifaka isipili kanje. Isipili sinqamula iminwe yomabili. Izandla zombili ifakwe ibhekile. Wathi wafaka phakathi esokisini. Ngathatha lento leyo ngayiphosa emlilweni. Angazi futhi wangathi angisekhona nasekhaya. Lama ngithi ngabuka, mangiblathela lo mbila mangibheka. Ngibona ngathi ngibona indlu yankonzo khona umfundisi phakathi. Lawo benginaye bangibona ngishisa lento le. Athi angihambe ngiyotshela umfundisi. Ngithi no, angithembile umfundisi nami nginawo amandla. Ukhona uJobo nami umfundisi akukamina. Athi nje ngibona ukuthi ngizowenzela ngisasa. Uma ngivuka ekuseni ngingavumi ukuthi ngidle, ngithi ngathi nenyamanyana nje. Ngithatha ujeko owodwa. Ngikhiphe manje esikhundleni sokuphuma inyawo. Wavula kwaphuma nje ihlule legazi, kodwa futhi akubuhlungu angendawo. Kodwa nje ngibonga ukuthi ngiphindile kwalifika likaJesu. Haleluya. Ngizothatha bami, ngibikelele obaba, ngibikelele osisi abancane egameni likaJesu. Lo miphambi kwenu uthule wakamdlalose. Umntwana kaNkulunkulu wakwasindiswa ngelinye ilanga. Ngilethe ufakazi bazalwane, angazi ufuna ngiqale. UBamdlanzi angazi ngaqala ngabantwana bazalwane ngendlela asengisize ngayo. Kuthe ngolesine ngisemsebenzini nginenkinga ngibuya ngathi ngizothi BP noma ngizothi inhliziyo angazi ukuthi yini engiphathayo. Sengisemsebenzini nje siyasebenza. Ngizwa umoya omushona phansi. Yize ngoba ngaze ngicasuke, yile ngiphatha kabi. Lapho sisebenza khona-ke, uma unenhliziyo encane uyashesha ukukhala. Uma futhi unomona uzempela uzuphume phandle ukhala uthi Nkosi yami, kanti mina yini ngingadayiseki. Uma uthakathi uthi usuthakatha-ke bazalwane. Kodwa ngithi mangingena kuloya mnyango ngithi Nkosi, ngicela ube nami. Ngithi ngihlezi ngizwa inhliziyo yami ishona phansi, akusaphefumuleki, akusavumi ngikhulume. Ngithi akoma ngengakhombisana abantu bazojabula. Ngihlahla ngivele kuhamba ugesi. Ngivele ngishone ngale kosofa ngisebenze esitolo. Ngivele ngifike khona ngilale. Ngithi Nkosi noma ngabantu abaphathi la ngizobele ngisho sibakithi ngiyagula. Ngithi akusaphefumuleki. Mangithi ngiyanyakaza umzimba ubuhlungu. Ngithi ngifone ekhaya ngithi ngiyazi umama engengafona uzobela athi kuwe. Ngithi manje ngiyafuna ukusebenza. Ngifuna phela ukudayisa. Ngithi Nkosi yami ngizokwenza njani? Hayi, ngiphume isikhathi ngize ngiphume isikhathi sokuthi siye emakhaya.
Mangifika uma ngitshele lena ukuthi kwenzakale kanje. Nkosikazi enespeed kakhulu. Ebengathi uyasuka lapha kwami. Umuntu othanda kakhulu ukukhuleka kakhulu. Sinodokotela lapha ekhaya. Ngize la esontweni uBamhlanzi akaze ngixoxe naye ngithende ngiqhamuka ngafica abazalwane besonta ngiyeza ngafike ngayihlalela phansi. Kodwa ungikhombe umuntu obengemuva. Wathi right, ngathi baba nikho right. Wathi woza wangithandazela. Wathi yini le-BP, uyazwe le-BP. Ngathi wema ngingixoxela yini. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu since nje engibeka izandla kusebenzekile namhlanje bekumele ngabanyanga emsebenzini. Ngiyabonga kakhulu usengisize kakhulu ngeke ngahlasela amadimoni. Ngangazi ukuthi empilweni yakho kwenzakalani, ngayikhohlwa nami ukuthi ngubani. Kodwa wangikhulekela Nkosami. Ngiyafisa ukuthi nawe nenkinga uze ungayiphakamisi. Umgcojo kaNkulunkulu uyasindisa, uyaphilisa abazalwane. Ngiyafisa ukuthi nani nenkinga emakhaya nize azonikhulekela. Nathi silapha ekhaya sesisemasixoxa ngayo sithi umgcojo kaNkulunkulu sisize ey'ntweni ey'ningi. Ukwathi usiswami omdala wakaba nenkinga ukuthi angangena esikhathini, kodwa wathi mbeka izandla wabona ngathi ngakusasa wangena esikhathini bazalwane. Engathi besingayiphila lempilo lakaQhekukhoba. Engathi lolu hambe siqale namhlanje singashitshe bazalwane. Kunento esiyenzayo singomakhelwane, angazi ukuthi umakhelwane angafisi ukuya komunye umakhelwane. Angazi ukuthi kwenzakalani. Sifisa sikukhulelele lelo dimoni. Uthi noma unenkinga uthi Nkosami ngiye yini iy'ntweni ngithuthi Nkosami uzongibheka kanjani, uzothini. Uyabona nje ngifisa ngathi besingayiphila ngoba siyakwazi ukuthi ngo-6 size sizokhuleka la sishiye ama-TV ethu ngabe siyabuka sishiye osofa bethu. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu angathi bengasigcina kakhulu la endaweni. Simbonge kakhulu uNkulunkulu. Ngizwe kuthiwa kuzohanjwa imizi ngemizi. Ngiyafisa nami ukuthi uNkulunkulu bengathi mangiphume emsebenzini nami ngenijoyile. Amen. Amen. Ngumntana kaNkulunkulu osindisiwe bazalwane. Uye wathi ngabo 2016 angaphosisi ngaphuma nekhaya. Amen. Bazalwane kuye ukuthi umfundisi ukasho meshumayela langaphambili athi uma uthole uma uvuma uNkulunkulu uJesu wamvuma lamlo wasukuthi masubona izinto zakho zikhambela kahle konke kuhamba kahle ubese uyaphuma endlini kaJehova. Kanti uma ngenkathi usuphumile uNkulunkulu uma esezoletha izibusiso zakho uyafika ungasekho bese yingabani. Bazalwane ngiyengathi ngibuya nje nami ngizela esontweni ngafika umfundisi wangikhulekela wabuza ukuthi ngaphambi kokuthi angikhulekele wambuza ukuthi usakhona ngathi yebo ngiyakhona. Wathi pho mhlaleleni athi mina into eyincane bafundisi. Athi yena uyafunda ngathi mina cha. Wathi yena
uqedene esikoleni ngakutshela ngathi 2019 wathi hawu kahle wena ngathi mina hayi ngase kwafika izwi ngakufundise lokuthi uma uke waphuma endlini kaNkulunkulu hayi uma engasakufica uNkulunkulu sungaphandle uhamba akushiya angakuniki leso sibusiso. So bazalwane ngizobonga nje ukuthi nami noma ngijoyine phakathi kwimvuselelo kuze kube manje ngisakhona ngiyathemba futhi ngiyacela bangasiyama ukuthi uNkulunkulu angisize ngiqhubeke bazalwane ngimkhonze ngimdumise. Amen. Amen. Ngikhuluma naye engafuni ukukhuluma ngikhuluma nawe nje engafuni ukukhuluma esenze ngathi usuludonga abazalwane lokho esenze ngathi usuludonga ngithe awufuni ukukhuluma engakhulumi ngise ngimiyeke ngiphuma mase ngiphumile sengiphandle itho lona wenza nje bese ngisuka ngihamba la enje uma sengihamba bazalwane ngabona ukuthi no akusiye lo owenza lokho isigodlo likaSathane osomsabantosisa inhliziyo yami ibuhlungu njengoba itende livala namuhla kodwa ingekho into engingayenza ngoba phela sisimcelile baba uNhlanzi ngakuleli sonto sathawa ake uthi uqhubeka kodwa bazalwane ukuba khona kababa uNhlanzi nani bazalwane nihambisana nobaba uNhlanzi kukhulu kakhulu kulesi sigceme esibuso. uNkulunkulu wenza umsebenzi omkhulu waqeda ngisho nezinto ey'gijima phezu kwezindlu waqeda ngisho izinto ey'nqonqozayo waqeda ngisho abayeni esinikezwa bona singabazi ngoba siyanikezwa iy'ngane zethu siyanikwa nathi kodwa asigame muntu. Ngisho ukuthi-ke bazalwane ngiyafisa mina ukuthi ukuhamba kwaleli tende leli bengifisa ukuthi engathi lezi zinto ezisihlupha kule ndawo bengayifaka kuleli tende konke behambe nako.
ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ambusise babundlanzi abe naye ngekhathi zonke nanomndeni wakhe nabashumayeli nje ahamba nabo nabantwana ahamba nabo uNkulunkulu ambusise ngabo ukuthi bebe nokushumayela indlela abashumayela ngayo ithinta inhliziyo zethu noma sisinzima kodwa siyathinteka hayi ukuthi asithinteke bazalwane siyathinteka futhi izwi siyalizwa ukuthi ikhona esingazi ukuthi siyenza kanjani ukuthi nje siyabonga kakhulu ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu amsize bazalwane kakhulu aniphe ugcobo nabangakabi nalo ugcobo uNkulunkulu abaphe ugcobo kodwa nje ubaba uNhlanzi amgcwalise kakhulu ngoba ubheka unyawo lwami mina kufikela ngingakwazi ukunyathela kodwa sengiyakwazi manje ukunyathela ngicele noma ngasebenza angisabuzwa lokuya buhlungu ebengibuzwa ukuthi uma ngisebenze kakhulu sisengathi nginganqamula bese ngiyalala ukuze ngithole ukuphumula osomsindo Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Senthathele. Sentiniwe. Ngicela amazi noma singalala kancane phezulu. Baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Abantwana bakho sebefakazile. Ngempela uNkulunkulu ongaguquki. Ngempela umnikazi wakho konke. Egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela ukuthinta kancane inhliziyo. Amen. Amen. Sebenza. Usiphile. Amen. Usiphile. Ngicela ukukhuluma ngale nto ekuthiwa umnikelo. Into ekuthiwa imali. Amen. Yawuza Hallelujah. Bathandekayo, ngicela ukusho lento engangayisho ngikhona lapho umnikelo ukuthi uma imali ngekho eromantic enjani? Uma imali ikhona ubumnandi buba khona. Sanibonani. So bathandekayo, hayi ngoba siba amaqini. Ngiyazi ukuthi uma kukhuluma indaba yomnikelo nemali ubona sengathi uyadliwa kanti awudliwa. Amen. Amen. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ela bathandekayo baseqhubhowe ngishiye nanansipho. Sesitende sesonto. Malume umpostoli Paul wake watheza inkuni. Uma etheza inkuni wazisa efuna ukuyobasa umlilo. Akenimeni ngenyawo. Hallelujah. Akenimeni ngenyawo. Akenishayele izandla. Akenishayele because akenishayele my baby. My pastor. Bathandekayo egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. So bathandekayo uthe uPostoli Paul mayithatha inkuni ezisa emlilweni kanti kunenyoka. Lithi iBhayibheli sabe kuphela. Lithi iBhayibheli wathi ayiphethe inkuni
Yamluma isandla inyongo. Yafetani yamluma isandla. Kanti uphethe inkuni uzisa nje emlilweni. Wathi uyinikini inyonga yangasuka. Wathi uyinikini inyonga yangasuka. Wafetani wathatha inyonga wayifaka emlilweni. Wayifaka emlilweni. Yashinyonga yasemthethweni phansi. Angeke ngitshele bazalwane baseKristu ukuthi yonke inkinga ohlangabezana nayo empilweni, zonke inyonga ezilumayo, fethane ubasunililo egameni likaJesu. Noma kuthiwa uzwa lehamba phezu kwethu, fethane ubasunililo ukuthi zonke inkinga nazo inkinga uJesu. Amazi ukuthi unenkinga kodwa basunililo. Basunililo, yabasunililo. Uzibhebhelithi baphamanga besililo. Umlilo loyo uphandaza. Okuyinkinga isuka ingenile kodwa isuka ngokuphandaza. Uyangishwa namantombazane amancane kodwa umlilo uyabaswa. Ngisho ney'nsizwa umlilo uyabaswa. Uyabaswa. Asikwazi ukuthi singafika kuye kodwa aphinde futhi siyithwalele. Kodwa nasifika kuye siyakhululeka. Asihlale kuhle. Ababasunile bayabazi. So bathandekayo ngithathela nje umnikelo ukuthi ngiyazi ayikho into ebalulekile kithi njengalesi sikhathi. Insizwa nentombi ayikho izinto eziyifunayo njengokuthi nazo kusasa thuma. Kuthiwa kusasa ubaba. So bathandekayo yonke into kudingeka ukuthi kube ne-sacrifice kuqala ukuze yazi uma ngakhipha imali ephaketheni ngidabule nathini. Ngoba ithinta ini. Uyazi ngintshele bathandekayo ungalahlekelwa ifoni. Ufuna ukukhombisa ungalahleka ifoni ngakulahlekela. Ungakhala namhlanje ukuthi ngizoyithenga kodwa uma ungalahleka i-300 rand, lahleka ifoni ye-2000, lahleka i-300 rand, ungagula iviki lonke, uguliswa le 300 rand lahlekile. Ikulise nje ukuthi ishone uvike mdala kangaka, sebalahle i-300 rand, iqale malini i-300 rand, lahleka kodwa uma kulahleka ifoni uzoyithenga enye. Kodwa uma walahleka imali, usise kahle, ishonele. Sengiyaphuzani mina ngalahla imali. So bathandekayo uma sikhuluma ngemali sikhuluma ngeyakho inhliziyo. Kodwa ngimtshela lokhu ngikhuluma ngenxa yokukhona. Ungayisi uma ungahlala imali yakho longafuni ukuya khona. I-problem yethu ile mabasa. Thina bazalwane siyacompromise ngevangeli. Siyakwazi ukuthenga ikesi katshwala kodwa sikwazi ukuthenga indlela yokuphila. Amen. Kodwa bona bengakwazi ukusithengela okuza ngaphakathi. Kodwa thina siyakwazi ukucompromise ngevangeli. Kanti lafelwa bathandekayo. Lafelwa silona lokudlala lafelwa. Asicompromise bathandekayo. Hayi. No. Yes. Ungasafika la. Bathandekayo. Nalezi zinto esabe siyivuma nje singasasivuma kanjani. Akufanele ngakufuna nomani. Akufuna nomani. Omama bethu singabakhwenyana singazange sinobola. Akufuna nomani. Angikho lapho bathandekayo ngizothathela umnikelo mina. Ukuthi inhliziyo zenu bathandekayo ayivume. Umntana kusho bathi akubanikele uma ungathanda. Ngoba unasibusiswa, unikelela vele ukudlala. Anginasibusiswa kodwa
nikelela ngoba uzwa kuthinta inhliziyo yakho. Angithi ngangayichaza le ndaba kaBest ukuthi ishona. Yabo mina ngamafoni i2. Selokuza bathandeka yiphe uBest la. Yiphe uBest la. Ngithanda kakhulu iphi la. Uyabona? Othi ngisho bathandekayo. Mawuthinta inhliziyo yami ngamafoni. Uthinta le. Shoot uBest wami yilo. Awakho uBest akusiwo lo yilo. So ungathi ukuthi uzokhipha uBest, ukhipha i10 uthi yona uBest yami. Kanti kuneBest ewu12 sikwami. Ezothinta ngoba phela uBest into ethinta inhliziyo yami. So uBest into ethinta inhliziyo yami angayithinta kusiwona uBest. So bathandekayo singenzi lento ya imali ya complain. Yathi mina nawo sijwayelene entendeni enkonzweni. Ucomplaina u10 nama 5 rand. Athi mina nawo sijwayelene. Ngijwayele ukubona ngakuyibona. Kwangena i12 rand. Bakhalekana ukuthi ufunani manje nawe ngoba sijwayele ukubona ema-7. Sijwayele ukubona emathaveni asiboni lapha thina enkonzweni. Sanibona bathandekayo. So bathandekayo ucela skipeni. Yeah. Ucela sithini ikhoma zethu bathandekayo no body side. Noma phakathi bethu. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi imali ihlale yonkindawo ngiyacela bathandekayo siphakamise ngenyawo sonke. Sikhiphe lokho uBest kithi. Baba siyabonga ukuthi abantwana bakho beza nefa lakho. Kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha onamandla makube nesibusiso susiqalekiso kubo kuza bonke usathana ethi uyakubamba bavulela kuhle uNkulunkulu baze babone ukuthi uNkulunkulu ophendula ngomlilo kwelihle igama likaJesu singasho sonke sithi amen. Asiphakameni ke bathandekayo. Size nama cellphone ethu. Ikhiya zemoto, ikhiya zezindlu, ama-thousand, iy'mpahla ezintsha. Yonke into enhle amakhekha ukucela siphakame bathandekayo size ngaphambili sizonikela egameni likaJesu.